uxolo. Baba wethu wehla wazoguqula impilo zethu. Baba wehla wena Nkulunkulu ngenxa yale mpilo yami. Baba sangilambatha kodwa Nkulunkulu wafike wangona. Baba wethu nomusa ebusuku ngiyabonga. Ngikhuluma Jehova olungileyo njengoDavide ukuthi nami sengikwazi ukuhlala namakhosi. Wehla Baba, wehla ngempilo yami, wehla Nkulunkulu, wehla Baba, hayi Baba wehla, hayi Nkulunkulu wehla. Haleluya. Wehla bazalwane, wehla wehlela impilo yami bazalwane. Kunenye nje i-cartoon engiyithandayo engijwayele ukuyibona, lo baba lona uphethe isibhamu uthi ngicela imali or I will take your life. Uthi lo phendulaya imali anginayo, impilo yami sengayinikela kuJesu. Angazi uzotholani manje. Hayi neyami impilo sengayinikela uJesu bazalwane. Ongathi uyangifuna njengamanje, okusho ukuthi ufuna yena uqobo lwakhe. Ongathi uthinta mina, uthinta yena uqobo lwakhe. Ongathi ubamba mina, hayi ubamba yena uqobo lwakhe bazalwane. Haleluya. Amen. Angazi mfundisi. Ngasheshe ngaphapha. Kumatima. Ya, kumatima mfundisi. Yazi ezinye izinto zingalula kodwa le namhlanje yona ngibingelele ubaba nomama egameni likaJesu. Mambuya phi namhlanje asikujwayele kodwa siyambonga uNkulunkulu. Ngibingelele ubaba nomama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelele umfundisi uNaledi nomfundisi uMlangeni egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngibingelele my elder umvangeli noma sister egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, abafowethu the ministers egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Useyinkosi bazalwane. Uyabusa bazalwane. Cishe ngathi umfundisi nje manje 5 minutes ago mangiphume endlini cishe ngathi umfundisi kubhlungu, kuningi kubhlungu, eneke kwawesi la vele ibhluko ladabu ngathi nazonke. Kodwa ke useyinkosi bazalwane, ngokukhethekile bazalwane, lokho kukhethekile bazalwane, kukhetheke ngempela bazalwane. Ngicela nje ukubingelela ngibonge inkosikazi wami bazalwane egameni likaJesu. Mfundisi ngiyambonga lo mama mfundisi. Akulula ke uthi uvuke ekseni nje uhlangane nami. Akulula ukubekezela mina bazalwane nje. Kodwa shame udonsileke. Udonsile 2 years yonke nje uyi. Hayi cha. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhonza uNkulunkulu ongenamkhawulo bazalwane. uNkulunkulu esimkhonzayo ke bazalwane akanamkhawulo bazalwane. UNkulunkulu ophakeme kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nami uNkulunkulu wangisiza sengibala iminyaka evile eshumini nami ngamamukela uJesu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga nje uNkulunkulu futhi ngamkhetha ngesikhathi esiright. Amen. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mangisakhala uNkulunkulu ngithi mongcela ungenzani, uNkulunkulu nje uvulisa into yokuthi remember you are not in the competition. And you are not a kingdom mandate. Awuyanga ukuyokwenza i-competition. Uye ukuyophakamisa isandla sikamfundisi. We are not here mfundisi ukuba ne-competition nayo, but we appreciate imisebenzi uNkulunkulu ayenzayo ngempilo yakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Njengoba ngikhuluma njena nje ngizama ukukhipha uvalo. Ninganaki bazalwane. Amen. Siyabonga bazalwane, useyinkosi uyaphila, uphakeme kakhulu. Amen. Do not limit the unlimited God. That's my title bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Konje ithini Mlangeni angizami ngolwakithi ithini
yeah uthi unganqabeli uNkulunkulu ongenamkhawuko. Amen. Ngizamile bazalwane ngingedwe epulpit ningibhekile. Amen. Hallelujah. Amen. We are going to read Mlangeni ngicela ngifundele ngesizulu but lezi uzongifundela uMark chapter 5:23, uLuke chapter 7:12 years, uJohn 11:17. Amen. Ngicela nje ukuzibamba ngalezi mina usaphenqa bazalwane. Jeremiah chapter 32 verse 27. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me? Buka nginguNkulunkulu wenyama yonke, kukhonani okunzima kumina. It's Ephesians 3:20. To him who is able Kuyena okwaziyo to far more abundantly ukwenza okukhulu than all we okudlulele ask okuphezulu or okungaphezulu kwaloko esikucelayo nesikucabangayo, according to the power at work within us. ngamandla semsebenzini phakathi kuthina. Look, Jesus looked at them and said, with men it is impossible, uJesu wababheka wathi But kubona ngomuntu for akwenzeki, all things are possible with kodwa God. konke kuyenzeka ngoNkulunkulu. Amen. Mark chapter 5:23. Mark chapter 5 verse 23 Amen. ifundeka kanje. Wamncenga kakhulu ethi, indodakazi yami isiyalalela, ake uze ubeke izandla phezukwayo ukuba isinde iphile. Luke 7:12. Luke number 7 verse 12. Esesondele ngasesangweni lomuzi wathola kukhona ofileyo oyethwelwe eyongcwatshwa indodana eyodwa vo kunina owayengumfelokazi. Kwakunesixuku esikhulu sabantu balowo muzi ababemphelekezela. John 11:17. John 11 verse 17. Yes, God. Esefikile uJesu wafumana ukuthi usenezinsuku ezine uLazaro esethuneni. Verse 18. Right. Verse 8. Yeah, ngicela uthandaze. Baba wethu onamandla onke, lingukuphila livalelwe Jesus. Nkosi emathanjeni ethu, lingumlilo nasebusuku babadala ngalo, impilo zethu zingaphinde ifane ngenxa yobukhulu namandla ezwi lakhe ebusuku. Yilo uNkulunkulu wethu elinamandla okusikhuza, ilona elinamandla okusiqeqesha, lona uNkulunkulu elinamandla okusiphakamisela emandleni okungcobe ngale ebusuku. Senzise Nkosi intando yakho, lilungile Baba wethu onamandla onke, lingamandla, lingukuphila, liyasika ukudlula inkemba esikanhlangothana. uNkulunkulu wethu okusha ngale empilweni zethu, wenzela udumo lwegama lakho. Sibongile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Do not limit the unlimited God. Badlala uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela nje ukudlula lana antuba ngiqhubeke ngibonga nje uminister yende emila ngaphambili uthi mayizothatha umnikelo uthi umnikelo engazathi into ephuthumayo mfundisi. Ngelinye ilanga baba uMlangeni ngiphuma ejimini, I think it was 3 years ago, ngangisajima bazalwane. It was 3 years ago ngiphuma ejimini. Uma ngabe uqeda nje ukuphakamisa insimbi uyalamba kakhulu. So ngidlula la ePen ngiyofuna nje into ezongisheshisa nje ngiyidle. Mangidlula kanje qhamuka omunye umama uthi ndodana yami ngicela ungithengele isingo. Hayi ngadlula nami ngibheke phezulu ngomzalwane okhuluma ngelimi. Ngadlula nje ngangamkhulumisa ngahamba ngadlula emfundisa ngazi ngangiyapi nami because ngithe mangidlulile ngadlula nalapha enyakhona. Kodwa nje kube nento ethi awubuyele lapha yana ngemuva. Mase ngibuyela ngiyamthola umama umi same spot.
Oh kusiyami umi same sport bese ngithi mama ngicela sambe ke siyothenga isinkwa ngicela singenelana eWatch ngiyamlimit ngifuna nje lesi se 20 se 5 rand futhi sase u5 rand futhi yes ngithaya singenela eWatch hayi mangisahamba qhamuka omunye nje umfana nje usekhula khulile uthi baba ngithi umuntu ongibiza ngobaba kwenzani wathi wena oyothengela lo mama lona isinkwa ngithi yebo wathi hayi yazini asingamthengeli isinkwa asimxoshele nje nanoma yini lana yo bafethu we limit God mina bese ngibalile ukuthi ngizomthengela into engaka ngalimitha uNkulunkulu kanti ebethembe mina ngalo mama lona ukuthi kahle kahle angimele ngisimlimithe uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu usithembile uNkulunkulu bazalwane kahle kahle akumelanga silimithe uNkulunkulu akafike umuntu athi ngiyagula simbeke izandla bese siyamthembisa ukuthi kholwa ukuthi uNkulunkulu sekuphilisile uma ngabe singena lapha yana simxosha I'm sure lo mfana wathenga izinto ze200 mfundisi mina bengizokwenza nje igrocery 5 rand bazalwane ngaphuma masiphuma kalapha enhlizweni yami ngathi kodwa uNkulunkulu ngixolele kahle kahle yimi engicimile moyo engcwele bekumele ngiye lapha yana mangiqeda nje uxolisa mfundisi ngaleza zikhathi ke zisangiganda kodwa yayingisiza ijim bazalwane mangiqeda nje ukuphuma ngithola ithikithi lase Superbet bazalwane angaze angixoshi nanoma yini bazalwane mangithi ngiyalibheka ayi enhlizweni nami ngithi ake ngihambe ngiyongena eSuperbet ene anginamali anginalutho bazalwane isikhwamini mangithi ayi enhlizweni yami nje ngiyangithathi ake ngihambe ngiye eSuperbet ngiyongena mangifika lapha yana phakathi eSuperbet ithikithi lathi 1.5 no bazalwane sikhonza uNkulunkulu ongenamkhawuko we limit God kodwa uNkulunkulu mayethenika ipha uNkulunkulu uyazi ukuthi ufuna ukukwenzelani sikhonza uNkulunkulu ongenamkhawuko bazalwane thina siyamazi simbonile singafakaza nje okuningi bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha la ngifunda ngabantu abathathu uJesu abavusayo emfundisi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uJesu wavusa abantu abawu3 oqala uJesu umlangeni ushumayele kakhulu ngalezi zinto lezokuvuka wabafileyo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uJesu uhlangana nomuntu uhlangana nabantu baphuma baphethe isidumbu sebeyosingcwaba uJesu mayifika lapha yana ngicela nje uqala le ngoba ngizoyisheshisa abazalwane uJesu mayifika lapha yana uthi kumama lo owayekhaya lithi iBhayibheli likhuluma straight lithi wayengumfelokazi lento iyangitshengisa ukuthi lo owayeseshonile waye umuntu wakhe ogcina ayenaye wayengesena lutho emhlabeni kanti ngalelo langa kuza uunlimited God uNkulunkulu owasisithina owazi la sikhala khona hayi make wakhala ukuthi isimo sakho sinjani ukwazi noma usuyangcwaba usukhohliwe phela babayolahla abanye ama CV abo sebaze bakhohlwa ukuthi kahle kahle ngake nga-apply abanye baze basho ukuthi nasengaze nga-give up bahamba bayongcwaba wafika uNkulunkulu wafika ikutane yafika ikakaramba wathi namhlanje kufika omunye ke namhlanje uNkulunkulu ongenamkhawulo sikhonza uNkulunkulu bazalwane sikhonza ikutane ikakaramba wathi mayefile bazalwane kwake kwanyakaza uNkulunkulu nomusa kwake kwanyakaza iJerusalema kwanyakaza umhlaba esogweni bayamazi mayifika uJesu uthi mame ungakhathazeki akayi kubo bonke labantu laba ngoba uJesu uyamazi ukhathazekile uJesu uyambona ukhathazekile waya kuye straight wathi mame ungakhathazeki indodana yakho ivukile Jairus uthumela abantu lo wesibili uJairus bazalwane uJairus uthumela abantu ukuthi balande uJesu ukuthi indodana yakhe indodakazi yakhe iya sekufeni or segulela ukufa
egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu mayisendleleni bazalwane uyahamba uyabambezeleka. Lithi iBhayibheli kwakunesixuku esasimkakileyo, kanti kuzofika owesifazane ngaleso sikhathi leso owayenesifo somophu ozobambezela uJesu. uJesu kumele ayophilisa ogulayo ngale, kanti uJesu ngenkathi esiza lo wesifazane kuphenduka imkhuleko kaJariyasi ethe Jesu wozosiza. Hayi bazalwane, imkhuleko yethu bazalwane iphendula nemkhuleko yabanye abantu. Ungajabula ukuthi umkhuleko, ungakhala ukuthi imkhuleko yakho ayiphendulwanga. Uthandazile kwaphenduleka abanye abantu. Kunabantu abaphilayo ngenxa yemkhuleko yakho. Ukukhumbula uthe wena mawukhuleka wathi siyabakhulekela nabasebhedlela, wathi siyabakhulekela kodwa siyabakhulekela othishela abaphethe ingane zethu. Umkhuleko wethu nanoma ungabanga specific ngaleso sikhathi leso, uJesu usesebhizi ngendaba yomunye umuntu. Umfundisi unalethu uhlezi athi uJesu uma ngabe esefikile next door, yazi ukuthi uyalandela. Hayi uNkulunkulu ongenamkhawulo, wena uyalandela useduze. Kongamelanga give up, kongamelanga give up. Seqhamuka omunye athi ungamhluphi umfundisi, already ingane yakho seyifikile. Kwasho ukuthi kuzwaba, akwasho ukuthi ngalelo langa kunobani, khona olunye uhlobo ngalelo langa lomuntu. Hayi kunezinto ongayikhulumi nanoma ubani, kodwa uzikhulume kuye ngoba yena uNkulunkulu ongenamkhawuko. Ubatshela nje into eyodwa ukuthi ningakhathazeki, umntwana uzovuka. Uyayithanda lento leyo ukuthi uJesu ningakhathazeki. Woma yefika uvela athi ningakhathazeki. Ingani ushilo before wathi lethani zonke inkathazo, elami ijoka lilula. Hayi mntakama, ungakhathazeki, useshilo, ukhona, ikhona ikutane. Khona nasebusuku bazalwane, ukhona ozoguquka impilo yakhe namhlanje. Ukhona namhlanje ebusuku bazalwane, ngegama likaJesu. Kunesifo la esesihamba iminyaka yonke ngithi ngegama likaJesu. Hayi bazalwane, sikhuluma ukuphila, isikhathi sokuphila, isikhathi sokuthi sikhuluma ukuphila. Namhlanje khona oshiye endlini kumagxivigxivi, kodwa namhlanje, today is the day. Today is the day the Lord that has made. Ilanga lelo uNkulunkulu alesileyo ukuba sithokoze futhi sijabule. Hayi injabulo yakho inamhlanje, hayi kusasa, hayi nini, inamhlanje. Mawuphuma la, ngicela ungenzele ifavor, khona. Ngicela ungenzele ifavor, ungakhathazeki. Amen. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu mayefika lapha yena mfundisi ubakhipha bonke endlini. Ngoba sebehlekile. Abanye bahleka uJesu ozophilisa, abanye bakhalisa abantu abashonelwe. The same people abakhalisayo yibona abahlekayo. Hayi ngizokhalisa ngempela noma ngizohleka. Babheka abantu, babheka abantu ngempilo yakho, ubheka abantu ngempilo yakho. Awubheka, uyeke ukuthemba nanoma ubani. Hayi awuyeke nje ukuhamba ulala kuwonke amahlombe. I need a shoulder to cry on. Cry on kuba ikhona ikutani, ungakhathazeki. No, uthi ungakhathazeki leso simo kuso. Hayi awusebenzi seyiminyaka eminingi, kodwa usebenza ungakhathazeki. Hayi uke wahlala omunye for 38 years. Uke wahlala echibini, ebayeka bedlula, bephoswa, kufika abangani babo, bebashikshela, kufika abangani babo. Ngoba wena kudala wayifaka isifi, inkinga unayo umngani lapha. Inkinga yakho ukuthi awunayo imngani kuleya company. Abhizi nje ukuthi umngani waloyana nje akafakanga ne-CV, akanayo ngisho ne-matric. Waphuma nje ngo-matric, thiwa ayobhala, waphuma akanayo ngisho ini. Kodwa nje ngenxa yokuthi wazana nobani, kuya ngokuthi wazana nobani.
ke washo umfundisi wathi kuya ngokuthi wazana noba wasibani wena njengoba nje kangaka usuyifakile iCV wasibani izophendulwa ngokuthi wasibani wazana nobani wasuyithemba kangaka mntakama wazana nobani wena hayi ngizothola lo msebenzi ngempela hayi bafike bagquma baphalaza benza konke kodwa lenceke lena ngiyayithanda ngoba yayihleli ithembile ukuthi ngelinye ilanga nami kuzofika umuntu angithi uJesu mayefika lapha yana kuyo uthi uJesu uthi ngilinde umuntu kanti namhlanje usefikile umuntu utshela umuntu ukuthi ngilinde umuntu nkosami utshela hayi namhlanje ebusuku ukhona umuntu la ukhona umuntu ngesimo sakho ukhona umuntu ngokugula kwakho ukhona umuntu ngokugala kwakho ukhona uJesu ebusuku hayi nangu uJesu ebusuku sakho nangu Jesu kudala ukhala una 12 years mama ukhala ngomopho nangu Jesu awusondela uthinte iyathinteka le ndoda iyavuma uthinte thinta uJesu mthinta uphetho wakhe haya kumthinte nje ubone ukuthi kokwenzakalani haya umthinte ke ubone ukuthi isimo sakho sizoba njani Nkosi mangena bazalwane endlini angena wonke umuntu kodwa yakhetha engena nawo hayi bazalwane awutsheli nanoma ubani ukuthi akungithandazise kodwa khetha ukuthi utshela bani into zakho omunye uzothi ngicela ungithandazise uyizwe seyishiwe sowethu ya ugogo wami wayeyathi ngiyazi ke bantwana bami ngizwe le ndaba engintshela yona iyolala kumnikazi kunjalo omunye uthi masumtshelile ukuthi kwanzima kodwa uze nje ngomuntu asekutshela the same thing leno akubuhlungu ukuthi izolo ngilale ngadlile utshela umuntu omthembayo umfowenu usuzwa komunye umuzi kodwa uJesu wakhipha wonke umuntu wathatha about 3 nje kuphela awuthathi nanoma ubani bafike bavala umnyango mabeqeda lapho uthi intombazane ivuka hayi abafikanga benza njengathi kube thina safika ke ngabe namhlanje safuna kodwa wafika wathi vuka Talitha khona uJesu uyavusana kunempilo yomuntu ezovuswa namhlanje no he is an unlimited God sikhonza uNkulunkulu ozovusa hayi awuthintithe leyo CV uyakhumbula yini ukuthi awubizwanga lapha akubuyele namhlanje ngiyacela mntakama akuphinde uyisende leya CV kulobu busuku banamhlanje ngithi bese uyapheka kodwa ngiyenzela ifavor ungakhathazeki wena kholwa nje kuphela ungakhathazeki ikhona inkutane ukhona uJesu ebusuku ukhona nakule ndawo bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha angiphuthume bandla laNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu nansi ngishaya izandla egameni lika Jesu haleluya amen indaba lana sifunda ngoLazaro uLazaro kuthiwa iBhayibheli malifunda lithi iBhayibheli uJesu wayeuthanda lo mndeni lona wona ama siblings osisa babili nobhuti kufika umlayezo kuJesu ukuthi Jesu lo mthandayo uyagula kuyenzeka bazalwane kuyenzeka nathina ugula nje ngoba uJesu uyakuthanda hayi awuguli ngoba uJesu akakufuni ugula ngoba uJesu ukhona empilweni yakho zikatheka kanjena izinto ngoba uJesu ukhona
izimo zikuhlasela kangaka empilweni yakho ngoba uJesu ukhona. Ikhumbula mntakama, uJesu yena wayethe let us cross over to the other side. Wahamba nabo emkhunjini, kodwa esahamba nabo kwavuka isivungufungu ehamba nabo. uJesu noma ekhona siyasuka isivungufungu, siyasuka. Kodwa nje yinye into kumele uyenze wena, ungakhathazeki wena kholwa. We limit God bazalwane ngokukhathazeka. We limit God with our faith bazalwane. Ukukhathazeka kuyamlimita uNkulunkulu. Kusho yena wathi lethani konke elami ijoka lilula, ingani ungumlomo ungathethi imanga bazalwane. Akaqamba amanga bazalwane. Omthandayo Jesu uyakhula. uJesu ahlale lezo nsuku lezo. Asimuzwanga ekhuluma uJesu, kodwa uJesu simuzwe ethi asambeni sinovusa umhlobo wami. Hawu Jesu eqaleni nje bekuthiwa uyagula ushongo lutho ngayo. Kunezinto uNkulunkulu angeke asho lutho ngazo, because ufuna mayefika kuwe efike senza a big miracles. Ingani unguJesu ongenamkhawulo, yena mayefika ufuna esazokwenza izinto ezinkulu. Wena uthumele iCV wongabiswa, yadlula isikhathi, kanti iCV yakho ngelinye ilanga izoqathaka ngenkathi kufuneka iCEO assistant. Ukuthi awufundanga mhlambe ngalolo langa nje kuthiwa wena hayi namhlanje uzoba iHR, wena nje ukuthi ngizoba ireceptionist noma umsebenzana nje, kanti ngalolo langa leyo kanti kufike yona iCEO ngani sifuna iHR namhlelana, kodwa ngibona iCV lena ayibhekiwe ngani iCV, ngoba ama CV ethu agcwele lapha ko dustbin. Ngalela langa ke kufika iCEO ithe lena ayibhekike ngani namhlanje iCV. Hayi uJesu ufika la sekuvalwe khona amehlo. Uyafika uJesu bazalwane. uJesu lithi iBhayibheli wahamba mayefika lapha yana uMatha uthi inkosi kube bawukhona ngabe umfowethu akafanga. Engazathi uJesu yakwazi lokho amtshela kona. uJesu nje umtshela ngento yokuthi namhlanje ngeke kufike ukuvuka nokuphila. Kwesinye isikhathi izinto esitshela uJesu ngesimo sethu kanti uzokwenza ukuvuka ke namhlanje. Hayi akazile ngokuthi uzophilisa, hayi akazile ngokuzokwenzani, kodwa namhlanje uzovusa uLazaro ethuneni. Kunezinto namhlanje azoyivusa. Hayi uLazaro bazalwane, malifika iBhayibheli, malithi iBhayibheli uLazaro wasengcwatshile esenuka. For 4 days wasengcwatshile esenuka, kodwa lithi iBhayibheli wafika uJesu wathi nimbekephi uJesu, nimbekephi uLazaro. Namhlanje ebusuku usho njalo uJesu, usho njalo nakweyakhe impilo, usho njalo uJesu. uNkulunkulu ongenamkhawulo uzokhuluma ngempilo yakho, uthi ungagive up mntakama, nanoma sebelivalile ithuna, nanoma sebekulahlele ngapha. Ukhona uNkulunkulu ebusuku, ukhona noJesu. Hayi basebelivalile ithuna, kodwa yakhuluma kanye umhlaba ungakabibikho. Yakhuluma wake washo wathi makube khona kwaba khona. Wakhuluma wake wamemesa eKalvari wathi Eloi Eloi lama sabachthani. Wakhuluma wamemesa wathi Lazarus phuma. Isimo sikaLazaro the way sasinzima ngakhona mfundisi, ngiyakubona ukuthi ufile for 4 days, kodwa for years ngicakwa lento ukuthi lelathuna noma selivuliwe, ngoba uma ngabe ufunda amathuna babumlangeni aqala ayethi mayenziwa ayeba nezitebhisi. Yabona ayeba nezitebhisi, wangaqhamuki nje usuthi, kodwa kwakumele uqhamuke uhambe ngama-stebhisi kuyiwa kumuntu ofile, hayi ukuthi umuntu ofile akhuphuke ngama-stebhisi.
ya hayi ukuthi umuntu babengenzeli umuntu ofile amastebhisi kodwa kwakwenzelwa abehlisa umuntu ofile. Lithi awumlangeni bengabona abantu abathe ngithi ngiphosiso. Haleluya, amen. Mangibona lamanzi kanje namfundisi omunye umfundisi umenyiwe wakhuluma epulpit wehle epulpit sina sithi useqedile wafika wathatha amanzi waphuza wabuyela epulpit. Haleluya bazalwane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Mlangeni mawubheka lento yalamathuna lawa ayakheke ngenye indlela wonke amathuna ayengagujwa njengoba sesigubha thina sesakujikijela nje kodwa umuntu wayefile kahle kahle wayespecial ngoba wayehliswa kahle ehliswe ngabantu abaphilayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa uLazaro ngalelo langa lelo kutholakala uLazaro uboshiwe, hayi usemvusile kodwa usaboshiwe. Uboshiwe bazalwane, uJesu uthe Lazaro vuka, lithi iBhayibheli ofileyo wavuka, kodwa uLazaro uboshiwe bazalwane. Sithi uJesu ethi mthukululeni. My question mama ithi uphume kanjani? Hayi bazalwane sikhonza uNkulunkulu ongenamkhawuko. Hayi lo nkulunkulu lo esimkhonzayo akenzi njengami nawe. Hayi akehlanga uMaria ihlazo abantu eseyethunene ezinyamkhuphula. Hayi akehlanga kodwa uJesu wakhuluma ngoba kanye wathi Lazaro phuma. uJesu wayokwenza i-evidence ukuthi lo muntu ngempela nempela ebefile ngoba waphuma eboshiwe. Ephuma kulo lona leli thuna leli bazalwane. Sikhonze enye inkosi bazalwane. uNkulunkulu onguNkulunkulu ongenamkhawulo. UNkulunkulu ongenamkhawulo. Nakwesakho isimo sekungenzeka lento ayenza uJesu namhlanje usayenza empilweni zethu bazalwane. Namhlanje uJesu usakwazi ukuvusa impilo ebese abantu bese bekuhlekile egameni likaJesu. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Empilweni nami mfundisi ngangitshela ukuthi kahle kahle ngiphinde ngishade. Iqiniso lelo bazalwane. Ngangithi mina nje hayi cha. Lento yokushada lena kahle kahle okusho kahle kahle akuyona into yami. Ngabona isimo ngendlela ngangihlaseleka ngakhona. Ngisabathe ngithi uNkulunkulu hayi ngithandaza kodwa bazalwane ngoba kusho ukuthi uma ngabe zikunetha ungathandazi. Thandaza, hayi bathandaza nasesifungufungini bathi uJesu awunaki na. Thandaza buza uJesu awunaki na. Nasabathe ngithi ngiyathandaza mfundisi do igama lesicapha do bazalwane. Ngasabathe ngithi ngiyathandaza ngiyamemeza ngiyathandaza kufike umuntu mfundisi buhlungu lebo mfundisi. Kufika umuntu hayi abanye bafika ngothi mnyamande sicela usithandazise. Ngifike mfundisi ngenze inkonzo kaNkulunkulu. Ngenze inkonzo kaNkulunkulu ngithandaze umuntu kusasa ngizomuzwa esemilana in the same pulpit atu ukuthi siphiwe umthandaze. Kodwa mase ngithi ngibheka impilo yami bazalwane kubuhlungu. Ya bazalwane kubuhlungu. Kwesinye isikhathi ngangiye ngikhale mama ukuthi kanti uNkulunkulu mina uNkulunkulu kanti mina hayi ngelinye ilanga uJarasi uyambiza uJesu wababeseleka isiqoku sambamba kanti kuyothinteka owesifazane owayenesifo for 12 years. Owakho umkhuleko akuwona owakho umkhuleko omunye umuntu yese yakhe impendulo. Wena uJesu uzovusa isimo, kuJesu uzokwenza into enkulu. Wena lento eqalile incane, wena uyamlimitha uNkulunkulu, uyamlimitha lo Nkulunkulu, uyamlimitha. Yake uyamlimitha uNkulunkulu ukuthi awuboni ukuthi uNkulunkulu uyamlimitha kanti unguNkulunkulu ongenamkhawulo. He is unlimited God.
He is the unlimited God. He is unlimited God. He is unlimited God. He is unlimited God. He is unlimited God. The one who was and the one who is to come. He is unlimited God. uNkulunkulu ongenamkhawulo. Lo nkulunkulu lo akanamkhawulo. Owethu uNkulunkulu akanamkhawulo. Wadala izulu nomhlaba nakho konke kungenalutho. Ngelinye ilanga uNkulunkulu kuthi kumnyama thiwa phezu kodwa umoya oyingcwele wawuvunguza phezu kodwa. Hayi ngicela ukukutshela impilo yakho imahlakahlaka ubanjwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele was hovering over the surface of the earth. Wena umoya oyingcwele ukukhamisele is hovering your life. Ungagive up. uNkulunkulu maduzane uzothi makube khona. Uzothi makube khona. Kuyeza. Kuza kuwe. Hayi kuza kuwe. Hayi kuza kuwe. Hey kuza kuwe. Kuza kuwe. Hayi akanamkhawulo. Hlala mntakama. Hlala mntakama. Hayi hlala. Awuhlale njengentombi. Hlala. Yes, impendulo yakho hlala. Uyazi uNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa simosheke kanjani, ubona kahle ukuthi abafana bake bangidlala, kodwa ngithi hlala mntakama. Ukhethe kahle wakhetha uJesu. Hayi awulenzanga iphutha. Ukhethe kahle wakhetha lo nkulunkulu. Ukhethe kahle awukhethanga ngoba nakho kodwa ukhethe kahle lo nkulunkulu lona ungunkulunkulu ongenamkhawulo. Amandla wakhe awapheli. Ungunkulunkulu owake wathi uSara eyinyumba waqhamuka esethi wena uzozala nakulo ngonyaka ozayo. Wahleka uSara wazala ngonyaka ozayo. Wafika mthatha uNkulunkulu umntwana wathi nikela ngaye. Kanti entabeni uyoqhamuka esenguJehova njalo. Hey Nkosi yami uyoqhamuka esebonelela. Uyoqhamuka esepha ngoba uNkulunkulu akathathi bese ngaphi. uNkulunkulu uthi mayethatha kanti uzopha. Hayi uNkulunkulu ongenamkhawulo. uNkulunkulu enzela ifavor ebusuku. Ungakhathazeki wena kholwa nje. Hayi ebusuku ungakhathazeki kholwa nje. Ukhona lo nkulunkulu nasebusuku bazalwane. Ukhona nako yakhe impilo. Ukhona nako yakhe impilo. Ukhona nako yakhe impilo. Umndeni wakho uyakuhlupha. Ukhathazeke kakhulu ngabantwana bakho abadlidakamisa. Kodwa ukhona uNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu ebusuku owake wondla uElisha. uNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu enzima angakazange ngakhona. Uthi kuElisha, hamba weElisha ngiyalele umfelokazi ukuthi akondle. Lo mama kanandoda akasebenzi kodwa uzokondla. Ngoba uNkulunkulu uzokondla ngani kodwa uNkulunkulu mayiseshilo lokhu uzokwenza. Lokho akushilo uNkulunkulu yena uyakwenza ukuthi ngizokwenda. Namhlanje ebusuku ngizosho njalo wena uzothola umsebenzi. Namhlanje ngizosho njalo nakho ukuthula empilweni yakho kuzo. Namhlanje ngisho njalo God is giving you a favor namhlanje. There's a favor upon you namhlanje. Egameni likaJesu Kristu Nazaretha, egameni likaJesu sikasukuma bazalwane. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ongenamkhawulo. uNkulunkulu ongenamkhawulo. Ukhona ebusuku bazalwane. Ukhona abandla likaNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu nasebusuku okwathi uma-Israyeli namhlanje lembe niyibonayo niyibuka kokugcina. Wathi Moses phakamisa induku. Lithi iBhayibheli wake wavula indlela kwahlonga zibi. Wake wabanikeza isinkwa ehlane. uNkulunkulu khona. uNkulunkulu wenza ongenziwa abantu. uNkulunkulu wenza ongenziwa abantu. Fundisa. Sisame ngenyawo. Can we take advantage? Just a minute. I want us to pray.
Maybe ngenzeka ukuthi you are in this place, you have limited uNkulunkulu empilweni yakho. Kunezinto suyikhiphile kuyilist yomthandazo because you thinking ukuthi uNkulunkulu ngeke asenza. Mangabe you are that person, I want you to go back to God. Ngazo lezo zinto. Uthi umuntu usiphiwe, we must not limit the unlimited God. Uthi uNkulunkulu ongenamkhawu wenza izinto eingaphezulu. So in 1 minute I want you to pray. Hiya kuNkulunkulu ngalezo zinto obusuthi le sekuphelile ngayo. Njengomntwana womfelokazi owayeseyolahlwa ethuneni. Mhlawumbe there are things empilweni yakho nawe osugive up. Can we just open our mouth and begin to pray? Thembekile uNkulunkulu unamandla okwenza konke. Vula umlomo wakho bese uyathandaza egameni likaJesu. Baba siyathandaza uNkulunkulu wethu ogcwele.